Yabona-ke la ngifonela la bafowethu uhlanya la ngampela uhlanya lesihlanya lohlanya-ke lolu uhlanya-ke lolu elifonela la eyi akazwile-ke lo uzoyisola ukuthi ngangimsholeli le prank uzoyisola kulo. Sho mfethu. Bafana. Hamba kanjani? Hey ngiyaphila mani. Ukuphi? Uhamba noba lapho? Oh, awusuke emajiteni mfethu uye wedwa nje. Konke ngifuna ukukhuluma nawe serious. Suka impela nje eceleni kwawo. Okay. Yeah, sukile. Sasho usukile. Yeah. Eh yazi yazi bafana mani lento engifuna ukutshena yona futhi serious mfethu. Ne i-serious lento futhi engitshena yona futhi ngicela futhi singaxabani kule nto engitshena yona mfethu. Ngifuna uyi-understand, you understand? Yeah. Singali mfethu. Ngiyazi le ndoda ehlezi ithanda ukulwa nje. Manje sesiyikhulume kahle lento. Eh mfethu. Yazi mfethu ngiyakuncanywa mani. Yeah. Like ngiyakuthanda mfethu yazi. Sure. Cha ngikuthanda ngempela yabona ngithanda the way unamandla ngakhona nane the way uthanda ukudlala ngakhona ngokulwa ngibona ukuthi yabo ngi-safe uma nginawe so mfethu yabona manje mina mfethu kahle kahle nginokuthanda amanye amajita yabona yabo so manje ngiyakuthanda kahle kahle. Wangiyela wena, wangiyeli wena, wangidakela. Cha mfethu ngi-serious angidlali. Hey wena, hey wena, wangidakelwa mina, yazi akusinkonkoni mina. Akusinkonkoni mina wena. Ah mfethu ukhuluma ngi-serious mfethu. Angisikonkoni mina wena. Wangenza inkonkoni, angidla amanye amadoda mina. Angisho ukuthi udla amanye amadoda mina ngisho ukuthi uyinkonkoni mfethu kumele i-try lento imnandi mfethu izame kayi-one ngakutshela imnandi kabi kabi. Hey baba, uye kujob baba uza kimi. Eh? Hayi ujob angimfuna ngithi uyiyo manje angimfuni ngifuna lawo umuntu angasiyona umuntu ongizobe eqala ngifuna umuntu oseseyitshitshi ozobe eqala. Ujabu. Akubafuni. Uthiniso. Athi ngiyakutshela ngifuna wena. Wabuza abantu wamemeza abantu abangabageka ngibafuni ngifuna wena. Thatha usiya mfana, angeke mfana. Hayi, hayi uyangidakelwa mina. Ukuthi la kuhlangana khona mina nawe ngikufake le nto ehlele ngiyiphethe. Manje cha mfethu angisho ukudubule cha yeka lokho. Kodwa kodwa ukudubula futhi ngikhuluma into eserious wena. Mamela-ke, mamela mina nami sengiyakutshela into eserious ukuthi la ngikubona khona ngikufake sona emdidi mfana. Yabo le nto othi ufuna ukuyenza mina ngizofaka ngizofaka isibhamu emdidi. Ngizokufaka isibhamu emdidi mfethu. Ngizofaka isibhamu emdidi mfethu ngoba le nto ongikhulumela yona nje ngikhulumela uthuvi nje. Afethu mana mfethu into mfethu ngiserious mngani wami yazi ngiyazi ngiyakuzwa wena le nto angithi uyayiqala and unjani mfethu manje Mamela, akumele uze mamela. kuphume isidumbu mfethu uzongidubule mfethu ngoba manje Mamela, yeah uyabona before ngiyiqala yeah awulethe intombi yakho la ngiyibonise bese ingizwise bese nami ngizokuzwisa. Wena ushaya intombi yami umfazi wami wena mase after mase uqeda ukudla umfazi wami mase uzodla mina. Yebo, ayithi ufuna kanjani? Cha phela ngeke vume phela ngithi mina ngithanda wena. Awangiyeli mina, wangidakelwa. Ah mfethu mfethu ngithanda the way unenkani ngakhona. Yiyo lento engichaza ngawo. Ayicishe. Yabona.